kwaphinde kwakuhle embukelo khona ekhaya saphinde futhi sadibana lapha ku-YouTube kaDokotela Dlamini Mthandazi uhlala eP3 TV eMpumalanga uhlala. Ngiyanibingelela ngisembona lapha eSwaziland, eBotswana, eAmerica, eZimbabwe, yonke into South Africa wonke ngisembonani babukela bakhona emakhaya Botswana, UK anganikhohlwa ngikunye nani. Lapha eThekwini nalapha eJozi phakathi ngibe ngikhona lapha eDikloof eSoweto. Ngicela ufone baba Madizela unansi inombolo engizoyibiza njengamanje ibhalo lapho inombolo baba Madizela. Ngibe ngikhona eSoweto. Ngibingelela lapha eThembisa Emelo, ngisene office eEmelo lapha ngiyahlala futhi eEmelo. P3 ngikhona ngihlala khona impela. Vryheid singibonani Phongolo ngithi mina ngihlambulula isithunya sihlambuluko ngamampela. uNkulunkulu amibuse kule bakhona emakhaya phaka Midlozi vule into zakhe zavala abantu umsebenzi bawuthole abangakwazi ukuhamba abagulayo abaseyinkingeni abanamashwa abahlwa inkinga zempilo yabo. Mina ngiyilungisa ngomkhuleko enginawo ngongcwele egama lakho Jehova namandla mkhwesa kula phathe ngongcwele buse ngongcwele nziwe Jehova kula phathe lelo zomhlaba Nkosi amakhosi Nkosi masolini jaji lengilozi jaji dolunga buyisa ngongcwele naziwe khona phambi kwami kula phakade ke abagulayo kona bafuna ukuphila bafuna mhlawumbe ngongcwele bese bayakhanyiseleka yokinto bese ziyakhanya uNkulunkulu phakathi ngongcwele engwakhile Jehova ukuthi ngwakhele ini umbuyelo khona ekhaya osenkingeni ohlukumezekile empilweni yakhe abe khona ukukhanya empilweni yakhe ngomngcwele wenkazimulo hambela kubo bonke abole bakhona emakhaya bese bayaphila nazi iwasho ziphuma uDokotela wabo uMthandazi uDlamini egama lakho phakade. Haleluya. Umukelo uzophumelela mina kunye nawe ngikubona kubusisela khona njengamanje. Ngiphethe isimo sami sempepho, impepho ihlukene kaningi, impepho ehlukene ihlanganiswe u5 impepho elaphakathi umbukelo khona ekhaya izinto eziningi ayishisa uyikhulumise ucela bese kuyakhanya ini into zakho umbukelo khona ekhaya. Impepho lakhaya ithi 100 rand umbukelo khona ekhaya. Isigeza lakhaya namathunga amnyama wakwagwaza umuntu wakwadutshulwa wakwabulela umuntu wakwaphela isisu uyageza la isigezo umbukelo khona ekhaya. Siphinde futhi igeza nani nenhlanhla 200 umbukelo khona ekhaya. La nangithandeka uzithandeke kube negazi benhlanhla abantu bakuthande kuvuleke ini into zakho na u200 uthandeka umbukelo khona ekhaya uyatholakala. Sibe nobani sibe namali ivulekile nemali ikhona emayini umsebenzini imali zakho azifuni ukubuya kuwe imali ukuya baleke imali kuwe ayifuni ukuzotuzana nawe imali la ekhaya sikisinize bani imali ivulekile 500 rand umbukelo khona ekhaya imali ivulekile uyatholakala. Vuma kwaza nemhlobo yagezeka uthandeke ube nenhlanhla nakubantu abantu bajabule abantu bakukhumbule sonke isikhathi. Locksmith kuzimalanga 200 la umbukelo khona ekhaya. Locksmith 200 umbukelo khona ekhaya. Locksmith wenhlanhla uyageza umsebenzi ube negazi abantu bakuthande ngapha napha bakukhumbule abakulahla bese bakukhumbula wenza igazi lakho libe lihle lingabi nesinyama. Siphethe nansi into lakhathi kunetshe itsheli umbukelo khona ekhaya liyasebenza kakhulu linamandla ulibeka ekhaya egcekeni nolibeka ngasegeyithini ipimo emibi khupha kabi amashwa yonke into eyenzeka ekhaya yakho ebusuku itsheli lifike ligade nangabe uwiki liyakushawutshele phansi itsheli ligade umthakathi ligade abukana baganga umuzi wakho liyaqinisa itsheli umbukelo khona ekhaya litholakala lihamba nensebenzo yakhona umbukelo khona ekhaya. Iprize uyiva kubani uDokotela omkhulu uDlamini Mthandazi. Amanzi abusisiwe umbukelo khona ekhaya 200 uyawaphuza ugeza ngawo futhi ngawaphaza ngawo vuleka izinto uNkulunkulu abusise umbukelo khona ekhaya. Nansi imbiza umbukelo khona ekhaya 200 yatholakala nayo maguculula inasinye isibelele letho konke okubi kuyaphesha kuwe empilweni yakho lokho kuzavuleka umbukelo khona ekhaya. Lapha ke sinento yokupeta na unenkinga yeqolo imiqwebo nako konke asizakala umbukelo khona ekhaya khona 200. uNkulunkulu ambusise ukela bakhona emakhaya ngokonke enikwenzako lapho nikhona khona ngithi uDokotela Mthandazi azokuyina nikhanyisele sishiyeke uGo 1 wesiqitho ningamkhohlwa ningamlibali manje niphunga libu niwakabi unamanzi amnyama. uNkulunkulu abusise umbukelo khona ekhaya khona okufisako insebenzo kaDokotela ngiyo lani seyibusisiwe lapho ziyakhanya zivuleke kwenenhlanhla. Nkosi amakhosi egama lakho Jehova umbukelo khona ekhaya khupha kabi akhuphe kahle sika namhlanje nazi insebenzo kaDokotela Dlamini etholakala yonke indawo sayifana naseposini. Nkosi amakhosi abasekudeni abaphile bathambele uNkulunkulu wabona umehluko egama lakho phakade. Haleluya. Thank you. Ngiyabonga. I love you.